you know what's happening. Know your leader. Ngokukhulu kwithoba okuhambelana nenhlonipho igama lami ngingusiyabonga kwampungo sinsizwa sendaweni ebizwa ukuthi kusempophomeni angihambi-ke ngedwa ngihamba nethimba ley'nsizwa sisebenzisana naso kahle kakhulu ukuhlukanisana umfokazi Zuma siphinde sibe no-Elvin wakwa-Francis Khalatlethe sayiluthela lona bese siphinde sibe no-Dida Black sisendaweni ebizwa ukuthi se-ZMTE uma ukuthi ufuna ukutravela noma wazi ubuhle bendawo yase-Midlands ungakwazi ukuthi usivakashele kule ndawo sinabantu-ke esisebenzisana nabo kahle kakhulu ukuthi lolu hlelo luhambe kahle sinabo Mr and Mrs Laundromat mawufuna ukuqhakazisa impahla zakho ungakwazi ukuthi usondele uze kubona siphinde sibe la eminyangweni wakwaSida siyaqopha-ke njengamanje siqopha uhlelo olufana nento eyingqayizivele njengamanje siyayisijabula ukuthi isonto nesonto isikhathi nesikhathi siyayisenze sure ukuthi silanda abaholi sibabeke eduze just ukuhlala naye because siyafeel ukuthi khona igap between i-community nabaholi just ukuthi sithole ezinye zezinto esicabanga ziyingqikithi kumina kuyinjabulo nentokozo ukuthi insizwa njengamanje ngizoyithula noma ngi-introduce ohlelweni insizwa engiyazi kakhulu a longest serving councillor endaweni yangakithi emngeni cathi nkune kwakuyiyo leya minyaka yo-2011 no-2010 mangingaphazami sasesimazi njengamanje ngicela ukukuwelkhama nginiwelkhamele ukhansela waka-Ward 4 umfoka Nkuna khansela uNkuna kunjani mfowethu siyakubungelela ohlelweni Ngiyaphila mfoka Mpungose ngiyabonga ukuthi nami unginikelela ithuba wethu elingqayizivela njengoba usushilo wethu leli thuba lesi isituli ke lesi abantu abangajwayele ukuvuma kalulu ukuthi beze kuzona abanye bayasibalekela abanye beza bengabazi yini ekwenza ukuthi uvume masithi Mr Nkuna sicela ukuhlala nawe esikupheke nje ngeminye imibuzo ethinta imiphakathi noma sibe nawe yini ekwenza uvume ukuza kule podcast mfoka Mpungose ayikho into ebengizoyibalekela ngoba phela mawuyikhansela isisebenzi somphakathi okay futhi ke akukho mina engikufihle phansi kwamatafula alright ukuvuma kwami kalula yini ngoba ngiyayazi ukuthi into engizoyikhuluma la iyiqiniso neqiniso lodwa futhi inobufakazi obuningi obuphathekayo okay obhalwe phansi obuningi babo kodwa futhi umphakathi wami ungofakazi wona qobo ngokuthi mina nguhlobo luni lwekhansela noma umholi kubona wethu ukuseva iminyaka emingaka mina bekukhulumela uqale nini ukuseva ezikhansela ngangena mfoka Khuba ekhanseleni ngokhetho lokuchibiyela phecelezi by election okay ngo-2010 August sasiya kuma elections ngo-2011 yes so kusukela ngo-August 22 2010 yes ngikhansela kuzibe namhlanje yo alright khansela akuvamile obani abakubuyisela abantu nje basendaweni ya-Ward 4 Mfoka Khuba mangaxoxela nje ukuthi ngiqala ukuba yikhansela angaze ngicampaign uma umphakathi ngo-2010 uzongikhetha wahlangana ngingekho nokuba khona ngangikwi-conference yesonto eLesotho ngafonelwa unkosikazi wathi kuthiwa kunomhlangano kuyophakanyiswa igama lekhansela wathi uhletshelwe omunye ukuthi engathi igama lami lindiza phezulu ngaleso sikhathi-ke ngesimo sepolitiki eyayikhona ewadini ngangithe ukuhlehla ngathatha i-back seat ngoba ngumuntu ongazwani nempi okay kwakunokulwa okuningi kwepolitiki nokusebenza okungahlelekile kwababehola umbutho ngaleso sikhathi ngakhishwa inyumbazane ngase ngithi mina no why angihlehle ngoba phela vele kakade mina ngizalelwe kuona umbutho ngakhulela kuona so uma abantu bengibangisa umsindo bebuza ukuthi ngifunani kube ngangize ngoba nami ngiyilunga lombutho ngakhetha ukuma imumva ngaqhubeka nokusebenza kwami ngoba phela bengisebenza njengothisha umphakathi wahlangana ngingekho kwagcwala ihholo unkosikazi waye ethi uyoyiphika le ndaba ngoba ngamtshela ukuthi hayi bayayidlalela labo ngeke ngiyenze leyo nto bahamba bahlangana abantu uma sengithola ireport ngoba ngabe uyintathakusa zangesonto ngithe ngihleli ngilungisela ukuvuka phela ngizoya esikoleni ngomsombuluko ngibone ngeyimoto ingena kungena nje abantu engibaziyo bomphakathi abahloniphekile kwakhona ngisho abantu abadala kulelo thimba lelo lathunywa
ukuthi alize kimi lizothula lolu daba lokuthi bacela mina ngibamele njengekhansela. Imali. Mina ngikwazi njengothisha ngiyaxolisa. Ngikwazi njengothisha but kidayo lento ethi ubani unkune ubani usebenza unkuna uma usithatha nje usibeka ubani unkune mhlambe before singene kulento esibhisene. Angibonge ke lelo thuba. uSithembiso Nkuna uzalwa endaweni eyaziwa ngeStone Hill. Sekudume ngomakhutha manje. Kodwa ke kuthiwa kuseziko isection engikuyo eThekwini. Okay. Uzalwe lapho izalwa isithole sakaBhengu. Okay. Esizala ke kuyihumusha uNkuna. Okay. Ngakhulela ke ekhabo mama kaBhengu. Ngafunda amabanga aphansi eHabiyana Primary. Ngaya eHigher Primary eGugwini. Ngaphothula esibusisiwe Comprehensive High School eMbombulo. Okay. Mangiqeda lezo fundo zami kwakunzima ngoba ngangifundisa ngaqala ukuyimela mina ngenza uStandard 6 okuthiwa namhlanje uGrade 8. Okay. Ngagcina ukuthengelwa uniform nebhulukwe ngiyongena uGrade 8. Kuze kuyofika kuhigh school ngase ngiyibonela ukuthi ngifunda kanjani ngiqokana ngigibela kanjani. Ngesimo sempilo ke yayikhona ke ngaleso sikhathi ngoba isalukwazi sasisikhulisa sasheshe sahamba ngasala nomalume okwakunzima nabo ukuthi basithwale sonke sabashana sibaningi. Mangiqeda umatric ke ngawuhlala u2 years ngizama imali yokufunda ngingayitholi ngenhlanhla ngayithola ngo1989. Okay. Ngayoqala izifundo zami zobuthisha eUniversity of Zululand edume ngoNgoye. Okay. Ngenza ke izifundo zami kwakukhona idegree ekuthiwa iBPED bese kuba isina secondary teachers diploma. Ngaqeda ke ngaqala ukusebenza njengothisha ebuhle buyeza eGreytown ngo1993. Okay. Kodwa ngimanga lapho ngaqhubeka ngafunda sengifunda part time ngenza izifundo zokuthiwa iBEd honors. Alright. Ku-education ngaqhubeka ngizenza sengiyasebenza ngaqhubeka futhi ngenza i-management diploma ne-University of Johannesburg. Angigcinanga lapho ngaqhubeka ngenza ezinye izifundo futhi ngoba ngumuntu owayethanda i-life science okuthiwa i-biology ngalesa sikhathi sethu. Yeah. Ngithe ngisuka eGreytown ngazosebenza eJabula Combined School eseLigitini ngintshontshwa umhloli Mr Ntombela ngoba iJabula ekade ivaliwe ngenxa yedubedube wayesengilanda ukuthi sizovula lesa sikole sisiqale phansi. Ngafika eJabula ke ngo1995 and interestingly ngaclimba kuyipost kaHOD ka humanities ngoba ngangispecialize ngehistory neEnglish efundweni zami ngayi-head of department kwa-humanities in my 3rd year. So ngahlala ke leso sikole kuthe phakathi nendawo esikoleni ngifundisa ihistory ngafundisa ne-life orientation kwangena no-technology ngumuntu okuthandayo ukufunda uma kushintsha ama-curriculums ama-curriculums ayishintsha ukuthi abekho othisha abakhona abaredi kuthiwe nayo opportunity ngiyigrabhe ngezandla zombili kungoba kuthe makuhamba phakathi nendawo sikhona eJabula I think it was 1998 kuhamba umlungu wayefundisa i-life science and wayefundisa grade 10 to 12 kwangatholakala uthisha ngavolunteer ukuthi ngicela ngoba ngu-class teacher wa grade 12 angikwazi ukuyeka izingane engenathisha ngavolunteer ngathi akureshuffle timetable ngizoyifundisa i-life science. Wawungayenzanga kodwa usayifunda? E-university ngayenza i-botany 1 ne-botany 2. Ingxenye yezifundo ze-life science kodwa ngangameja ngayo ngobunzima obabukhona nokuthi ngangiyenza njengama-extra courses ngoba ngizama ukuthi ngizidevelop. Kufana ne-psychology ngafunda i-psychology 1 psychology 2 ngenza as extra courses ngifuna ukuzicija ukuze ngibe relevant. So mehamba lo mlungu esikoleni ngathatha over i-life science ngayifundisa and ngawashintsha ama-results ngoba ngayithatha ngithi kwaku-April kodwa wathi uyophela unyaka ngawanyusa ama-results e-life science e-biology asuka ku-46% aya ku-66%. Yo. Ngonyaka olandelayo ke sekufanele kudecide kwathiwa hayi ngeke ndoda ungathi wenza kahle la awuqhubeke bese ngibuka mina ukuthi hey anginayo i-qualification e-direct engivumela ngifundise lesifundo. What if ngoba kuhamba kube khona into yokuphase out and history ifunde beyibukeleka phansi ngaregister ne-University of Johannesburg i-diploma in biology teaching
ngiyenza part time. Ngangenza ama-practical e-Riverside College eThekwini. Every weekend ngidrive ngigibele ngithi ngangabi ngisho nemoto ngigibele. Ngayenza i-biology teaching for 2 years. Ngaqualifya ngathi hayi kulungile noma ngingayifeza out history ngizoyibamba mina i-biology manje. Ngayibamba lapha i-biology khona lapho ngajobelela ne-agriculture. Nakhona i-agriculture ngiyibamba ngoba kuhambe uthisha futhi nakhona. So ithuba nethuba ubulibuka ukusebenzisa. Unyaka ka-1998 ngangifundisa izifundo ezintathu ka-grade 12. Ngifundisa history, ngifundisa life science, ngifundisa biology. And lokho khuba fanele ukutshela ukuthi u50% okuphasa kwengane wawuncike kimi ngoba izingane zazenza izifundo ezo6. So uma izifundo ezintathu zikuthishwa yedwa ukuphasa kwaleyo ngane kuncike kimi ngoba uma kufeyilwe zami izifundo zontathu kusho ukuthi leyo ngane ifeyilile noma ifeyile ezimbili izifundo zami kusho ukuthi leyo ngane ifeyilile. And ke ngangiye ngitshela ingane namhlanje ngiyasho kwengisebenza nabo igama elithi fail alikho ku vocabulary yami. Ingakho nje empilweni yami kufeyila into ekude kabi nami. Bangafakaza nje nababuka abancane ababefundiswa wena. Uyabona ezingazi kahle ngayifundisa ngihlangane nazo sinetheme siye sikhulume ngalo khona nje insizwa ezizoma osomabhizinisi abafufusayo njengamanje. Ngeke ngibe nayo inkinga yokubasho omunye ubheka indlela omunye ubheka ivilakazi wakhe la enguku. Yes ngizosho igama lakhe la ngempela esilazi kangconywana uSkingqilika. Elenuke lelo laSkingqilika mina ngimazi ngobheka ivilakazi babuye bambize ngonyuri. Yeah. Insizwe engayifaka umpetshisi lezo. Hayibo. Zangilalela zezwa zakhula zabazeka namhlanje zisomabhizinisi abavele impela abakhulayo. Ngibonga nokuthi ummention masenza le podcast enye insizwa la emphakathini nje makunemicimbi noma sinezinto ezidinga uxhaso insizwa eziyayisondele kakhulu kulenza ukuthi kuxhaseke. Fast forward ngoba manje ngiyabona ukuthi uzuze wabamba nethimba la plan shoot abanye abafana abancane sebegoqa izandla bavukana nothisha manje ngiyasho ukuthi engamnika uthisha ithuba la usezohamba nami. Ngifuna ukuthola ngoba khona ngifuna siye khona. Ungakaqhubeki ngifundisile ke 13 years eJabula. All right. Kwana politics yangaphakathi esikoleni again. All right. Yokudeprive nje. Yabona kuyi society khona into ethi uyabona abantu mabethi uzenza ngcono bengafuni ukuthi ungcono. Okay. Bese kuba nepolitiki ukuthi asimcindezele. Well ngifana nani khona iphilosophy engayifunda ethi empilweni mawuphila oba isponge. Isponge masimunca amanzi asilahli shape. Sihlala square masi rectangular soba kanjalo. Usikhama amanzi sishwabane sibuye sibuyele kwi-shape. Ngavuma ukuba isponge ngoba ngingafuni ukuthi ngibanga umsindo. Ngayishiya iJabula very much against my will ngo-2008 ngayofundisa eCobblesville Secondary School. Ngaqhubeka ngaba HOD khona until 2012 where I resigned after umphakathi ungikhethile ngo-2010 2011 ngabona ukuthi load iyangehlula ngoba ngangu-HOD eCobblesville ngimanage othisha abawu-11 ngifundisa grade 10 to 12. Ngifundisa ngabuyela back to history eCobblesville. Ngafundisa ne-life orientation for the first time. Ngayibamba ngamuka nayo. So ukumanager 1200 kids ayiseCobblesville ngoba life orientation ngangifundisa from grade 8 to 12. History ngifundisa grade 10 to 12. So all 1200 kids were going through my hands. So ngabona ukuthi angeke ngiyenze ijustice uma ngabe ngisesikoleni ngala kufanele ngibe ku-council ingane ziyasala uma ngisemhlanganweni kube nama-emergency meeting nama-agent meetings ngahlala phansi nomndeni saxoxa savumelana ukuthi cha angishiye ngala ngihambe ngiyonikeza attention yami egcwele emsebenzini womphakathi ongibeke kuwona. Wethu kuyinterview uthisha ngoba uthi uma-interview nayo sokufundisa la ngaphambili thisha siyahamba-ke manje siya-cooperate sihamba nawo. Ngibuya ngiza la konke lokho ngichazela kona ezombusazwe uthisha ukuncikana kanjani ngoba mina uhlangothi ekulandele kona ilo lokuba umholi uncikana kanjani nento ethinta ipolitiki yini ekwenza ikhekhe ikubizele ngala uzusacrifice lento awuyifundele ubuthisha uthi uyobhekana nomphakathi. Mfoka Khuba mina ngazalelwa kuyona ipolitiki ngekhathi ze-UDF. Okay. Umzabalazo ngikhule ngivula amehlo mina ngavula kuzatshalazwa kwi-UDF endaweni engakhulela kuyo. Okay. Uma ngifika futhi e-university ngafike nga-active kakhulu
ngoba ngaleso sikhathi yayisanda kuvulwa umlomo ama-organizations mina mangifika ngo-89 ngaseva kuma-structures ngoba e-university ngaseva ku-history society so uma ukhuluma nge-history awukwazi ukuyidivorca from politics. Ngabuye ngaseva ku-SRC e-university ngabuye ngaseva kuyi-SASCO executive. So ipolitiki ibivele isemthanjeni kumina kuwukuthi ipolitiki ngiyayihlonipha. Uma ngifika eLegitton ngafike ngahlala ngalalisa phansi umoya ngabuka indawo ngatadisha ngabona angizange ngifike ngigqume into eyenza ke eLegitton ngibuyele active politics umama late umama Ntombisa Zondi may her soul rest in peace owaba yi-first democratic councillor wayeusihlalo webranch ngaleso sikhathi wathi efike kami ezongibona njengothisha kunento afuna ukuthi sixoxe ngayo ethinta umphakathi wabona izithombe zami odongweni unesithombe ngasishutha noTata Madiba eNazareth ngo1990 kwakuyi-policy conference ngo1991 kwakune-national policy conference engangi-attendile ngimele ibranch yaSongoye ngase ngishutha naye nesinye futhi isithombe engashutha kusona no-Oliver Tambo noThabo Mbeki noChrisani wabona lezo thombe wayesebuthi awukanti uyi-comrade uthuli nje uyi-comrade ngathi mina cha phela endaweni awukwazi ukufika nje uphaphe kufanele ulinde ubone u-understand wayesesuggest ukuthi ngiko-optwe ebranchini ngako-optwe ebranchini ke ngayimember ye-BEC ye-co-opted waqhubeka lapho-ke nawukubo kwabe kwasuka enye ipolitiki yangaphakathi eyabuya yenza ngathi ukuhlehla ngayihlalela ngabheka kakhulu ubuthisha engangibenza kodwa ngingawulahlile umbuthi so into yepolitiki ngizalwe nayo ngayifunda nasedeskini ngoba uma ngikupolitiki ongoye sasifunda ngoba into eyibalekile ukuthi kufanele mawushaya i-argument istory sakho sazi so ipolitiki yase South Africa nama organizations wonke ila kuma fingertips. Wethu-ke nabo-ke abantu sebeyakhetha kajabula uTita Black lapha ngoba ishutha lapha ngemuva njengamanje nampo-ke abantu bayakhetha njengoba sisho nje ukuthi from 2010 namhlanje u-2025 and then uma sihamba sibuka iminyaka iyahamba ungumholi uyangena endaweni yasemingeni municipality njengokhansela waseva futhi uzongilekelela-ke ukuba khona kwakho ngoba ukushintsha kwakhona ukuhamba kwezinto zakhona uningi kakhulu oku-understandile ukhona njengamanje before sixoxe nje ngemibuzo yethu ngizofisa ukuthi siqale singene ewadini yakho ekuwadi 4 waseLegitton ney'ndawo zonke iseceleni ngalapho so into ezokwenzeka njengamanje nginembuzo embalwa eqhamuka kubabukeli abasibukayo kulolu hlelo abaye bacele ukuthi badlulisele umholi uma ngabe simlandile oqala umbuzo uthi ingabe khona yini umehluko in terms of service delivery between umkhandlu wasemngeni ngaphansi kobuholi be-ANC ne-DA uma ukhona sisacela sichazele and kungani ukhona umahluko mfoka Khuba nethimba lakho mina ngifike kuphethe African National Congress up until 2021 ithi ngifike kuphethe African National Congress engiyiwona up until 2021 yes. Up until now ngoba uwona exactly namanje ngiwona alright ngesikhathi ephethe u-ANC miningi kakhulu imisebenzi ayenzile alright emngeni generally kodwa angizume ewadini yami mina ngesikhathi ngifika mhlawumbe ukuthi awunginikanga ithuba lokuthi ngikhamele iwadi yami ukuthi ime kanjani ngicela igama ukuze umuntu angikhamele iwadi yami inkulu impela yakhelwe indawo yaseLegitton mawusuka eLegitton ibe nengxenyana yaseBalgawini ukhuphuke uhambe ngo-R103 ungathi uye eMichael House musujika ushona phansi khona ifeme okuthiwe kaqhwa ilahle yamaqanda inqamula lapho-ke bisiwela iya koBushhoek ishona eCurries Post bisiyogcina phansi endaweni okuthiwa isegama lethu or abanye bayibiza ngokuthi iShawoti uma ngase ngikutshela i-distance uma ngisuka ekhaya ngeShawoti 32 kilometers ibanga engilihambayo lelo uma ngiya kuyileyo ngxenye yewadi leyo ngxenye yaseShawoti inemizi njengamanje ngicabanga ukuthi u48 iyakhula bese kuba namafama amancane omatatiyeleni kube noFabeni ebuyibizwa ngo-Arlington Farm kube no-Woodstock Farm bekuthiwe kaSnight ila ama-pocket of farms anemizi nga-8 nga-12 13 kanjalo ihlanganise neLegitton yonkana
ya so ke mawubuza ukuthi ukhona nomahluko ngalesa sikhathi yes mkhulu kakhulu umahluko ukhona ku-African National Congress ehola umkhandlu usebenzile kakhulu Okay. kuwukuthi ezinye izinto ezibuye zibe yi-weak point asiphumi siye emphakathini kwezinye indawo sisho ukuthi senze 1 no 2 no 3 Okay. kodwa mina mawuthi angikhulume ngeyami iwadi ngizokutshela ukuthi phansi kamasipala ka-ANC ishawoti ngizokwenzela isibonelo ngayo uma ngifika 1 ngifika umgaqo ungekho nhlobo Okay. malinile eshawoti yayingangeni imoto yayingaphumi Okay. mungaphandle ungaphandle mungaphakathi ungaphakathi Alright. babedla abantu amanzi neyinkomo ugesi babengenawo Okay. enye yezinto engifike ngayifaka lezi ingqalasi izinto phansi kahulumeni kwamasipala waholwa ANC ngafaka ugesi kahle kahle general mangakubalela amaplaza onke amaplaza nje bekunzima belungu bengafuni neservice delivery ingene kubantu Okay. mina belungu bonke bebefika belwe ngihlale nabo phansi ngikhulume nabo kangangoba wonke amaplaza enginawo mangiwabala ngiwa-quantifya ngokweplaza neplaza awu-87 akade nabantu bengenawo ugesi namhlanje bonke labo bantu banogesi Alright. 2 eshawoti ngifike bedla amanzi neyinkomo namhlanje labo bantu badilivelwa amanzi ngoJojo tank 7 of them abafakwa ukufika kwami phansi kamasipala ka-ANC Okay. 3 kunendawo okuthiwa uLunchman Family Egerton inemizi informal yakhiwe ngodaka bebengenawo ugesi ngiphansi ka-ANC silida umasipala imizi ewu-8 yaka-Lunchman Farm ifakelwe yimi ugesi ubuye uze ngaphakathi elokishini eliJeton yayisiqalile intuthuko koza ukuthi abangaphambili kodwa yayisephansi kakhulu kodwa mangakubalela nje manje imigwaqo esengiyifaka itiyela mina ngilo ngafika umhlanga uThula Street uSweet Value uMaqhinga apha Maqhinga nolowa Maqhinga uIngwe Street uJabula Street ikahle kahle imigwaqo esele igravel eliJeton emithathu emincane uJakalasi nenkulisa nompisi bazokwenziwa kule financial year bese ngisalelwa umgwaqo wodwa uMandishi Street kuphela ukuthi ufake itiyela Imaki mangibuka angigcina eLegiton ngaphansi kwebridge ithinto yakhona ngangibona engathi kuyaxhaphazela ya ithinto yakhona. usho endodeni Eh. ngiyilwile impi yalapha ebridgeni Eh. ngoba bekunombango phakathi kaTransnet nomasipala Okay. umasipala ube nenkolelo yokuthi uTransnet ofanele ulungisa umgwaqo uTransnet ethi umasipala ngayilwa leyo mpi ngaze ngabhalela uTransnet nationally Transnet or transport. Transnet Okay, okay. because angithi ibridge Lestimela lestimela oh yangibuka I lo. wrote to Transnet nationally ngababiza beza sahlangana nomasipala kwaze kwavela ukuthi unane MOU esho memorandum of understanding ukuthi uTransnet uhamba phezulu umasipala uhamba phansi therefore umasipala is obliged ukuthi ulungise Okay. yaqhutshwa leyo nto ngayilwela yaze yabudgetelwa njengoba ngikhuluma nawe usonkontrakt usesayithini ulungisa ibridge La ngaphansi storm water drain livaliwe njengamanje ibridge ngoba liyasetshenziswa yeah, because last time ngiya nje kunento yezingane esikoleni ngadlula nje xhaphazela lapho. wakuqhaphazela kunama potholes because leya ndawo inamanzi amaningi i-water table level is very high amanzi aqhuqhuma iphethu phansi kwebridge Okay. so bese kudemejeka umgwaqo Alright. njengoba ngisho ukuthi ngikhuluma nawe kunenkontreka nje wonke amakhosikazi esebenzayo lapha sekufakiwe ama-storm pipes nama perforated pipes azo drain underground water iyalungiswa by the 6th of August kufanele bebe benze hand over umgwaqo usuphelile ususmooth Mfethu siyahamba ngikuwena iwadi ngibona ngathi unemkhukhu mawume esikoleni Jabula. Yes. Ithinto yalapha yemkhukhu and ngibona futhi uthi unabo abantu engesibo bala eNingizimu Afrika abalapha kwena ngemuva ithinto yakhona. yes uma ngingena ebukhanseleni ngiyificele yamkhukhu isikhona noma yayingakabi ingaka ya iqhubekile ngokunyuka iqale kanjani le yamkhukhu le yamkhukhu iqale kabuhlungu ngoba iqale ngabantu abalahlwa belungu emgaqweni kunemizi engiyaziyo engengiyisho engathi sengikhona nguthisha abelungu lumkhuba wabo ongcolile ukuthi babandlulwane babakhiphe eplazini babaxoxe bafike babashiye emgaqweni abantu bafike balahle emgaqweni bese bebona ibala lihleli bamise lapha iqhokova nabakwazi ukufihla ikhanda le yamkhukhu iqale kanjalo kusekhona umama uNtombiza ngishithi wayekhansela lokuqala
ngobuntu nangobubele. Uma abantu belahle emgaqweni kukhona indawo ngoba leya ndawo lapha ama-site ahlukene, amanye ownwa abomdabu basendiya bawashiya, amanye ownwa umasipala. Abantu-ke bafica leya ndawo ihleli kanjalo, noma muzondi kwabonakala ukuthi ngeke abantu bakithi abalahlele emgaqweni, wathi hhayi abafihli ikhanda bakhe laphayana. Konakala kaphi-ke mase kugcina sekukhula umkhukhu. Uma sekwakhiwa imixhaso, umasipala wawunepolicy ethi uma abantu mase bakhela imixhaso kuzodilizwa ngala bahambe baye emxhasweni kuze kuphele imkhukhu. Ngeshwa umasipala wangayimonitha leyo nto bangadiliza. Kunalokho abantu baqashisa. Uma befika labantu abaqhamuka ngaphandle, imajority yabo baqhamuke Lesotho. Bafika baqasha-ke. Uthe sebeqashile ngokuhamba kokukhula kwesikhathi bagcina abanye sebezakhela base behlala ngaleyo ndlela-ke. Ithini into okumonisa leso simo Bo? Mfowakhuba into ebucayi kabi into ekhulumisana nento yabantu bokufika. Uma nami ngisondela ngilalela ngibheka ngumuntu ohambe kakhulu eSouth Africa nangaphandle. ELesotho ngiyazi njengoba ngizazi. Into yokuqala ebifika bebuhlungu kimi ngike ngahamba ngiye eLesotho kwenye indawo yakhona kuthiwa kuthiwa isemhohlolo naseMaketsane. La udriver khona 200 kilometers ungasiboni isikole. Ngase ngi-understanda lento esusa abantu ngale ukuthi indlala nokuhlupheka. Uma befika ngapha bezohlala bazozama ukusebenza bazama ukuphilisa imindeni yabo. Kodwa iphutha elibuhlungu neliyiproblem kazwe lonke ukuthi abaningi babo bangena ngendlela engekho emthethweni. Iproblem ka-national ke leyo, mina njengokhansela engila phansi egroundini angikwazi kuyenza lutho. Uma uhulumeni kazwe lonke engakwazi ukuqinisa imithetho kemngceleni nakuma-borders ase-South Africa, kwenzeka lento ebuhlungu eyenzakalayo la kungena khona abantu abaqhamuka kwamanye amazwe. Bese-ke mina njengom-Afrika ngihlangane nesimo sokuthi nangumuntu uqhamuke Lesotho usehleli. Inkinga engihlangabezana nazo. Uhluphekile akanakudluzela ingane. Angikwazi ukuthi ngoba naku ngithi akayena wase-South Africa ngizomchithela izandla ngingamsizi mangikwazi ukumsiza. Akuyi-crash kodwa lento ukuthi akayena wase-South Africa. But manje ithi ingcindezi nalo olanga phakathi nje nkune wase-South Africa unenkinga seyicishe ayifani ngoba nathi i-South Africa nje manje singaphansi kwengcindezi ngiyayibuzela nje ithi into yakho. Kuyiqiniso lokho. Ngoba nathi sikhala ngomsebenzi engekho. Kodwa ake ngikwenzele umzekelo mfowakho. Yebo. Uma kushona umuntu laphayana emkhukhwini waseLesotho uyashona nje. Angikwazi ukuthi njengekhansela ngithi kushona umuntu ngitshela ukuthi kushona umuntu akanabani ozomcosha ngizothi hayi ngoba wangaphandle isidumba sibolele la. Ngiyakuzwa. Kufanele ngenze imizamo ukuthi lo mzimba ususwe lapho usiwele bese bevela abantu bakubo bamthatha. Iyona ingxaki esinayo ke ukuthi abantu bakufika basicreatele icompetition. Bese siba nengxaki ukuthi imisebenzi yasishodela vele. Kodwa nabo bayeza bazofaka leyo ngcindezi. Njengoba ngisho ke baye bathi abantu uma sebedinwe kakhulu mhlambe emhlanganweni kuneyinkinga eziningi ezenzeka lapha njengongitshontsho kagesi nani bathi hayi akufaka ogeleja basuswe labantu. Bese ngithi mina phela siphila ezweni elinemithetho nemigomo. Kufanele silandele imigudu efanele. Njenganokuthini kuno-immigration waka-Home Affairs okufanele ngabe ubheka le nkinga. Kuno-SAPS eSouth Africa okufanele ngabe ubheka le nkinga. And mind you, ngiyaziripota zonke lezi zinto. Mina-ke angikhulumi ngomlomo isikhathi esiningi ngiyabhala. Nginama-memorandums amaningi ebengiwabhalela u-Home Affairs. Ngicela ukuthi kuzobhekwa le nkinga yalabantu bengakabi nangaka. Ngibhalele u-SAPS Howick, ngibhalele u-SAPS District. If lezo nhlaka ikahulumeni azikwazi ukwenza lo msebenzi, uphuwa khansela ayikho into azoyenza uboshwe izandla. As much as kuyinkinga esihluphayo nami engihluphayo ngoba fanele ngilisho iqiniso. Bayahlupha laba bantu. Bayadubulana bayabulalana and basuka nezimpi zalema kubo bazozilwa la. And as ngikhuluma nawe ngeke ngaya ku Brigadier Sheze district last year. Ngayohlala naye umhlangano ngiyothi akwazi ukuthi phela ezweni lethu kuvele kube kamaqhanqa kampuze edlemeni. Manje mawucabanga isolution yalento yini? Uhulumeni wethu fanele aqinise umthetho Lapha kumabhoda. Aqinise umthetho kumabhoda. Uhulumeni wethu akascreen abantu abangaphakathi.
aqinisa umthetho umuntu obase South Africa ahlale ngoba kufanele ngoba unama document afanele uregistiwe ngendlela efanele. And ukhuluma kahle mawuthi uhulumeni wethu ngoba uyi-ANC futhi uyinene. Yes. Ngisho kahle phela ngoba vele uma kuxega kuthina phezulu uhulumeni sizohlangana nale nkinga ezinje. Kugcina sekufaka nelabel ye-xenophobia yet akuyona i-xenophobia. Abantu bakithi baleli ilungelo labo ezweni labo. Nami ngiyavumelana nabantu abathi abantu bokufika abangekho emthethweni. Abadocument bahambe baye makubo kusala abantu abasemthethweni. Kodwa ke the difficult is uma mina ngiyikhansela njengoba kade ngisho ngihleli nabo la kwenzeke inkinga kufanele ngizi-attend. And ngikwenza lokho ngenxa yobuntu nobuAfrika bokuthi awukwazi ukubukela umAfrika esafarisha kodwa akusho lokho ukuthi basemthethweni and badla ama resources abantu base South Africa emaklinikhi ngalozothi neke mase kunjalo uzobe sebuye sezofuna ukuvotela ithini ngoba thina sazi ukuthi ukhansela ukhethwe yithina siwumphakathi izikhalo zethu umphakathi ubekwe yithini kodwa akasasave thina ngokwanele uthini ngalothi ngeke sakuvotela ngoba mina uyisave inhloso zami wena uyisave. Wena ukuvota ilungelo lomuntu kodwa umuntu ongasho njalo ngabe nje uzikhulumela nje okusuka enhlizweni yakhe ngeke umvimbi umuntu kuthi umlobo ishoba le uyiphungela. Kodwa mina abantu baka Ward 4 bayazi ukuthi ngibasevisa maximum. Okay. Ngawo wonke amandla enginawo. Khathele siyahamba la. Uthi omunye ngokubuka kwakhe njengomuntu osebenze ngaphansi kwemibili imkhandi ubona kuyikuphi akhulume nje into eqonde ubona kuyibuphi ubuholi obusebenze babeka umphakathi eqhulwini ulobo bukhona ophethe njengamanje ngesikushonelele iDA obuholo umeya uChristopher Papas iANC ike yaphatha from ubaba Edward Dladla mangikhumbula kahle uSisumbali Imyeni kube ubaba uSokhela so uthi ke lo awukukhulume nje ube honest kuphi wena ngokubuka kwakho. Mfowakho ukuthi ukulida kunama dynamics nezikhathi zokulida ayifani. Okay. Uma ngabe uqala kuba uEdward Dladla engena ungene ilegacy yobandlululo inkulu kakhulu. Yes noDlamini wayengekho oqala before Edward. Yes say TLC. Yes, you're right. Yes. Yeah. Uma bengena uANC ethatha amandla ephatha umasipala wasemngeni uqanywa kabusha izinselelo ezazikhona ngaleso sikhathi ayifani nezinselelo ezikhona manje. Okay. Isibonelo imikhaso yayingekho uma uANC engena. Okay. Uyakhila imikhaso eLegitton kwakhiwa imikhaso yo308 kwakhiwa imikhaso kwaMathandubisi kwakhiwa imikhaso eMpophomeni. Imigaqo eminingi yayingekho ngaleso sikhathi ifile ngenxa yobandlululo. Uqala ke ngaleso sikhathi uANC ezabalaze suka from zero. Kufanele akhe izindlu engakeneli namanje ngenxa yobuningi babantu. Akhe imigaqo kune-aging infrastructure eyayifakwe ngekhathi zobandlululo edolobheni uyakubona emalini izulu kugcwala igijima amanzi. It's not because uhulumeni akenza ngathi kodwa infrastructure sigugile indala ifuna izimali. Uma ukhuluma ngobuholi baka-ANC busebenze ngalesa sikhathi kune-backlog enkulu kakhulu eyenziwe ubandlululo engakapheli namanje. Okay. Uma usukhuluma ngobuholi kaPapas uPapas ufike pheceleza i-playing field isi-level. Okay. Usethatha ezintweni eziningi besezenziwe uANC. Isibonelo kunama projects aqhubekayo afike seqhubeka uPapas wakhuphuka wagijima nawo. Alright. Njengemigaqo nje wenza resurfacing and fanele sikusho singakufihli. Ukuthi uyasebenza impela uPapas kodwa iqiniso lihle basebenza kakhulu endaweni zabelungu. Yeah. Uma ubheka manje ozwa kethi bangangifakazela naye mayingasho uma ngakutshela under uPapas. Iproject yokuqala eMajor le nginayo ewadini le esebenza ibridge. Okay. Ikhathi kuzongena eminye imigaqo. Ola long kuke kwaba negap bangasinika ngisho ibudget. Sifaka kuIDP. Bangasinaki ba prioritize lapha eindaweni zabo. So akufani ke awukwazi ukuqhathanisa isikhathi uANC yangene ngasemandleni. Ungene kune backlog enkulu kakhulu eyayidalwe ubandlululo. But umkhona ngizobuya kodwa kule part nami ngomunye wabantu kule question engizoyibuza ngiletha kwena ukuthi as young people sinezinto ebesikhala ngazo kade niphethe la nisemandleni sikhala ngazo nje sikusho ukuthi anisondeli kuthina as young people kusenza 1 no 2 no 3 so sibeke eceleni lokukhandwa nani sesikhuluma ngezinto mawuyicheck into ezisikhosta kakhulu esikhathini esikhuluma ngazo bakunywa ngevoti kuzobuthintwa izinto ze youth unemployment
izinto ezithinta i-youth development including manje abantu abasenza nje njengamanje le podcast esikhuluma kuyona abafana abasha esihlanganisile ukuthi let us buy la makhamera yayizwe ngisho i-leadership ekhona iziphi izinto ebizenza ekwazi ukungenelela ukuthi nangu uDida Black uyacula because akaculanga manje sekuphethe upapasa lo sekudlule into eziningi ucule before kade nikhona lezi zinto ayihlakani nobadlululo ihlakani nokuthi intwana ezincane beyipresent ama projects ubolo kukhona including myself mina ngithi ngiyaxolisa i-podcast ithi rana ngenye into kodwa ngizivake there was a time engike nganokha khona ngishawa indaba ukuthi kumele ngiye overseas ngitholile opportunity nayi bafowethu yini eniphethe nakho sacela nisilekelele la angikaze ngilithole lelo sizo ngaze ngaphuma ngalithola endaweni yokude kothukela komxola isikhawunda koThekwini sengqongqoza nakhona bebona ukuthi umfana uyasala but ngiyakuleli phuzu lokuthi lezi zinto ezinjalo don't you think ukuthi zinikhosile more especially thina ezabantu abasha ukuthi sinibuke ngendlela ehlukene ngeke ngikuphike okushoyo mfoka Mpungose kodwa ngifuna ukuthi sibuke le scenario yeah one umkhandlo kokuqala usebenza ngebudget sure ehamba ibe nama limitations two kunama levels ka government okay okufanele ngabe ayalekelelana alinke sure uma abantu abasha bengakuthola ukusizakala umkhandlu nawo unezandla limited in terms of funding uma abantu bengqongqoza bezocela kuyishwa ukuthi ngesinye isikhathi nawe wakwalicela usizo wangalithola akukona ukuthi ubuholo babukhona ngaleso sikhathi babe ngakufuni ukukusiza okay yebo asifani ke indlela yokubuka samakhansela alright ngoba lento eyishoyo ngizokuphendula mina ngithe wadini yami kunengane yakahlengwa eyayifunda eAlexander High School iyayithola opportunity iyayidlala netball iyathola opportunity yokuthi iyo represent South Africa eAustralia yayidinga ifunding ngasukuma njengokhansela ngayirezela u85,000 sure iyakwazi kuye-Australia ngangingqongqoza eminyangweni wakwa Sports and Recreation angitholanga usizo sure yini ngoba bengafuni ukusiza ama budget constraints njengoba ngisho ukuthi asifani ezinye izinto ke mhlawumbe mangayithathe yakho ngithi ukhansela wakho yini akwenzela yona ngimfaki phansi kwebhasi ngenze example yokuthi uma kukhona iwillingness uyaphuma uyongqongqoza kweminye iminyango kodwa uma uthi umasipala wethu awubasiza ngabantu abasha kune youth desk ekhona umasipala wethu ngesikhathi kaANC uqale lapho ukhipha amabhasari ufundisa abantwana ama registration fees ubakhokhela kodwa ngenxa yama constraints ebudget wawungeke ukwazi ukwenzela wonke umuntu sasiye sihlale phansi sianalyze ezinye izinto sifisa ukuzenza kodwa sinqinde ukuthi isimo somnotho nesimo sezimali ziyasilimit kodwa ngifuna ukuphendula lo othi abantu abasha ukusibuka kwabo ngithe wadini bayongifakazela ngeke ngabiza abantwana baka matric bonke abantu matric they were 91 ngikhathazekwe yini abantu abasha angibabona ukuthi benzani ngeeducation neprogress nababiza mina njengokhansela nihlalele nini nga-apply mntakakhuba khona into elimazi igenge yakithi bathi gap year and umuntu gap unomphela ngibabuza ukuthi no91 ngifuna ungitshela ni applyile ka NSFAS na reject ni applyile kuma institutions na reject nabo abantu abasha besukuma beyimisela this year nje ngineyingane ezintathu ezafika zihluphekile zithathiwe esikoleni zingenayo registration fee ngaya kuma neighborhood businesses ngabarezela omunye ngamrezela 11,000 omunye 12,000 6,000 omunye ngamrezela 8,000 bo3 ngabathengela iluggage ngemali yami babeya institution eyodwa ngabafaka evenini ngabahambisa abantu abasha yes kufanele uhulumeni sisukume sibasize ngayo yonke indlela kodwa kukhona umbuzo engihlale ngibabuza wona uma bethi ikhansela lisenze lutho thina abantu abasha umunye umbuzo engiyingubuza ubani oke wafika kumina njengokhansela uNkuna ngamchithela izandla ecela isicelo ngangamzamisa lutho ingakho phela ngiyenza kalula phela ukuthi yenziwa kahle umuntu ofana nami othi asikho stage engihamba ngingafiki kusona including manje this podcast is growing sibuzwa ngayo sisegoli manje asikakatholi ngisho i-call ezothi bafana niyanishuthe ngani nathenga ngani lamakhamera ikuphi la nishoda khona so uma ibhedi sound yayizinto engizama ukuyichaza ukuthi lento ithi lento iqala la emngeni
why kuzoze kumele le podcast ukuze ikhule angisakhulumeli word podcast ngikwenzela umzekelo Yes. why kumele kukhule le podcast izozibonwe umuntu ohleli le eMpumalanga ePaul Petersburg ozothi wow guys kade nikhuluma nobaba uNkune bengizwa ngathi sound khona la ilahleka khona silekelela kanjani ukuthi sifinyelela kumamaki ungizokwenza itheater le ependwayo manje so zonke lezi zinto ngiyavuma nithi into ukuthi yonke lento yayikadibekiwe kodwa sayikade sikhulume ngazo sabantu abasho impophomeni theater we want to use it sikhathele ukudlala emgwaqeni namhlanje Nkune ngifakazele sincenga umacingwane sicela ukuzoshutha la eminyango in fact uma ngathiwa kunethi izulu bese kumele sikhansele lento esiyenzayo sinawe njengamanje kodwa sine theater asikwazi ukuyisebenzisa sikhalile sinencwadi eyisho ukuthi sicelele sifakele i-soundproof so that sisebenzisa ilokuzana so ngizama ukuyakela liphuzu don't you think beninayo le challenge ukuthi beningezi kahle ngokugcwele kuthina even sesifika as young people kodwa besinganizwa indaba yethu kahle isiZulu sithi akukhosoka lingenasici true ngeke ngiphike ukuthi bukhona ubuthakathaka obube khona ebuholini obebukhona bisibuya ke into iye ngokuthi ewadini ubani okhona sure ubani olida leyo ward ubani umeya umcabango wakhe ubuka kanjani kodwa angigcizelele lithi sasingeke sikwenze konke ngesikhathi esisodwa and inkinga ziningi kakhulu eyithinta imphakathi yethu neyouth yethu iningi kakhulu kodwa ngiyaligcizelela leli lithi siyajabula makhona abantu abafana nabasukumayo bazami kodwa kuneyouth eningi mfowethu ehlala lapha ya ingafuni ukuzama lutho ibisigxeka amakhansela ngiye ngise ngibuza umbuzo ukuthi uma umuntu ethi ikhansela lenzi lutho engakaze ngizokwenzela umzekelo obhlungu ngiqala nje ngingena ngo2011 ngakhuluma ngento yama co-op okay umukhumbula kahle into yama co-op ibingena impela irive isiza ifandiwe ngagroupa ngathi abayigroup abantu kune Midlands Community College lapha eseNottingham Road etrainayo kunamantombazane izingane eziyouth zafika zu10 zazocela ukuthi zifuna ukwenza i-catering zeza kumina ngasethi mina kuzona abantu abami ni serious that is serious ngahamba ngaya komunye ngaba applyela ukuthi bathole certificate basithola certificate se-co-op ngithe sebethola certificate se-co-op yayisifika into kumina ukuthi labantu badinga training abakaze bayenze lento bafuna i-catering draping and deco yeah ngaya e-community college mina ngayo bakhulumela kwathiwa ikhona leyo course but they must pay at least 500 rand per person u3 months 500 rand per month nga-understand ukuthi imali abanayo I went to also omunye usomabhizinisi anginqeni ukumusho owakamama's chicken umysterious nakhuda ongilekelela kakhulu futhi nama-programs omphakathi ngoba ngicabanga ukuthi sizongena lapho uward 4 uphila ngama-programs uthola ama-awards okay wathi uzobafanda uzobakhokhela e-community college wahamba wayobakhokhela it was 5,000 and something for 3 months bo 10 yes uyazi into ebuhlungu labantu abasha in no time mase kufanele beyoqala ukufunda ngasala ngiphethe certificate bahlakazeka omunye usekhulelwe omunye ayena kasayingeni le yaba buhlungu lento ngoba ngangizama uku-establish ukuthi abantu abasha babe nelegacy akube nelegacy badevelop ngoba akuyena wonke umuntu uyoqashwa yes omunye uyisebenza mntakakhuba ngasala ngiphethe certificate ngashona ngapha bahluleka angisho ukuthi bonke abantu abasha banjalo kodwa ngikwenzela umzekelo ukuthi I'm the one counselor owenza ama-advances okusiza abantu abasha abanye abantu abasha bayahlala basonga izandla ngihlala ngisho kanti ufuna ngingene kini ngilethe igrosa yini uma ungaphumi wena uzame ufinqe imkhono yes uhulumeni kufanele abasize abantu abasha kodwa iqiniso lithi noma yipi level kahulumeni ngeke ikwazi ukuyiqeda inkinga zabantu abasha bonke ingakho kuthiwa basukume bakhe inkampani bakha ama-SMMEs I'm happy ngoba nginama living examples ebengikutshela ngawo osigingqilika ukuthi bayalalela basukuma namhlanje bayamadoda banamnuzana baneyinkampani bayimele yes akuyena wonke umuntu oyoba nebhizinisi ikhona inselelo yokuthi nohulumeni wethu fanele athi ukukhuphula amasokisi kucreate amathuba emisebenzi kodwa lento ngikhumbuza uProfessor Nkabinde the late Professor Nkabinde wayethi students must learn to be the originators of knowledge not the consumers of knowledge
Wethu uthisha sihlala sibuye bese eklasini akudlala uDick Jamlafi uthisha bayise uthisha. Njengamanje njengamakhansela ingaba basebenzela indawo abazangamele zodwa kuphela yini bathuthukisa imiphakathi ngakubo kuphela yini ngoba wonke ama projects amakhulu angakubo kwamakhansela la kunokhansela la khona ikhansela njengamanje ukhansela kuyena kune project enkulu 2 usebenzela indawo yangakini kuphela ningamela lezi ndawo nama project akade me understand it question ngiya understand ngicabanga ukuthi lo muntu mhlawumbe usho ukuthi mhlambe nginomgwaqo ngakho umgwaqo wangami noma wangakithi la ngihlala khona kodwa khona abantu abangenawo umgwaqo okay ngicabanga ukuthi usho kuleyo context okay akunjalo yabo nje bangathi ngikutshela ukuthi mina I balance ama areas am onke yeah njengoba ngikutshelile ukuthi alikho iplaza elingawukhanyisa ugesi manje yeah alikho iplaza eliphuza amanzi nayinkomo noma indawo abantu abaphuza amanzi nayinkomo okay but ilijithini ke maye ngashila ijithini ngihlala khona ngakhe khona iyona ndawo enkulu ewadini edinga iservice delivery ukudlula zonke ezinye indawo njoba kadubala indaba yebridge lela bridge lihamba wonke umuntu kuyi upper level kunindawo kuthiwa upper value enama hotela amaningi ahlukene it's a tourism destination le ndawo and iyona entrance ne exit point elijithoni bekumele ukuthi ilungiswe mina ke ngibheka ngeso kuwo wonke ama areas njengoba ngikutshela ngalama plaza kukhona enye wemntaka Khuba engaziwa ngelilanga mhlambe mangase ngikuthathe ngithi asambe ngiyokutshengisa imisebenzi esengiyenzile imize ewu13 nginazo izithombe zayo la efonini umlungu owayona ifirm iFairfield wathe ngalelo plaza wathi uyabaxosha abantu yo ngabalwela ngathi abayindawo wathi manje bakho ngodaka ngathi mina wena ke tell uhulumeni wakhe abakhela izindlu ngathi mina uhulumeni iSouth Africa inkulu kakhulu akwazi ukwakhela wonke umuntu izindlu ngesikhathi esisodwa bakhele wena izindlu uma ubona ukuthi udaka lehlisa ivalue yendawo yakho edi value yendawo ngokuthi bakhele izindlu labo bantu mfowethu bakhelwe izindlu zu13 ileli plaza okuthiwa kusematateleni just beyond the Curry Sports shop zakhiwe izindlu o6 room bakhelwa umlungu free bafakela ugesi bafakelwa amanzi for the first time abantu bakithi baba nama toilet angaphakathi baba nama shower baba namagiza ngaba fica bengena ugesi bawufakelwa yimina khona odakeni ba transformile labo bantu yini indaba ngibheka yonke indawo napa abantu basematateleni unga drive uya khona manje uzoyibona imizi mihle kanjani ngoba iservice delivery ayikho la ngihlala khona kuphela kumina isabalali wadi yami yonke Fethu njengamanje uthi omunye uthini ukuphawula kwakho ngokuhluleka ngamalengiso kweNC ukuxazulula indaba ye-informal settlement eHowiki seyize yaphuma ekuholeni umkhandla ihluleka nje ukuqeda ama-informal settlement awu5 nje kuphela thina ukuhluleka kwakho ngenhlangano yakhe ANC ukuxazulula lezi mfoka Khuba into emkhukhu national problem okay ngizolonga ilishilo lelo mhlamba sibuye yini eyenza ama-informal settlement okay into eyenza ama-informal settlement awaqalanga manje ama-informal settlement aqale ngesikhathi sobandlululo because uhulumeni wobandlululo beconcentrated develop amadolobha kuphela abantu basemakhaya bengathuthukiswa abantu basemakhaya balambe baswele imisebenzi bese befloka beze emadolobheni lokho kuthiwa phecelezi urbanization umkhubo isimo esidala leso kwaphinde futhi kwaba nale challenge again besikhuluma ngayo ama borders angagadiwe ngendlela abantu bayafloka beze emadolobheni ngikwenzela umzekelo lula kwakhiwe izindlu ezu308 eLijithon okay uma ubala izindlu ezu308 ungasuthi kwakufanele imkhukhu iphele ngeshwa base bebaningi kakhulu abantu abadinga izindlu and isimo sebudget sasingavumi so uma uthi eHowiki ifanele kuphela imkhukhu o5 ayikwazi ukuphela imkhukhu ngoba iproblem enational kufanele uqale uvala ama borders kufanele uqale udevelop amafeme emakhaya abantu bathola imisebenzi la bekhona kufanele uvuselele ivuso lokuthi abantu bakwazi ukulima ngoba Takakhuba iyangikhathaza enye into abantu bakithi siyawudinga umhlaba mina ugogo wami wayethi uma uhlulwa ukulima a door size garden umunika ihectare uzolenza njani
kunabantu abanomhlaba ngikhuluma nawe eLegitton khona indawo kuthiwa iWoodstock Farm noma idume ngoGlacier. Yes. Umlungu wathenga indawo wenza okungajwayelekile wathenga indawo wabakhela abantu izindlu wabanika umhlaba onendawo ngisho yokulima abalimi because abantu bakithi sebekhonza ukukhangeza kuhulumeni kakhulu. So into yemkhukhu iproblem ecomplicated esuke emuva esikhathini sobandlululo we mhlawumbe impophomeni yayingeke ibe khona ukuba ubandlululo lalungekho. Ngoba ngithi abantu basempophomeni example basuswe kazenzele behleli kahle belima benza zonke izinto but uhulumeni wobandlululo wenze njani wasiqoqela ndawonye kuze kube khona iculo lomzabalazo lalithi wasiqoqela ndawonye uhulumeni senzeni. So imkhukhu insila yobandlululo awuzothatha iminyaka mhlawumbe engaphezulu kwekhulu ukuyiqeda. Awukwazi ukuexpect umasipala omncane njengomndeni ukuthi uzoqeda imkhukhu because unabantu abasuka emazweni abo where even uhulumeni walawo mazwe nawo akenzi kahle ukuthi abantu bakhe badevelop naba abanye babashawe icolonization kwase kuba khona izinkubela zabantu nezinkubela zohulumeni osekufanele ukuthi babaleke bayobheka amathuba la engcono ngakhona. So uyayiphika nje leyo ukuthi ihluleke kancane ANC yakho le. Hayi akahluleka ngu-ANC uqeda imkhukhu. Okay. Uma usene problem ye backlog ye housing edalwe i-apartheid. Yes. Uhulumeni ka-ANC asikhumbule futhi there was colonization before apartheid. Uma siba realistic about 360 years siphila phansi siqalisa phila phansi kwe-colonization kwangena i-apartheid ngo-1948. Now in 31 years u-ANC ekwi-power asibe realistic akakwazi uku-eradicate i-problem ka-300 and something years. Uhulumeni noma imuphi ngizokutshela nje into esimple. There was French Revolution. I-French Revolution destroy France eyiqeda nya. But it took France 184 years to be where it is today. So you can't expect uhulumeni ka-ANC ukuthi in 31 years ang-eradicate the problem ka-300 plus years. We need an opportunity, we need a chance, we need resources. Unfortunately, umnotho emhlabeni ucontrola somewhere ongqiyo. Sithi siyalivusa ikhanda ngomnotho kube khona yonke abaqhamanga njengo-Trump nje bashayele imithetho abayishayayo. Wait nakho la uthi omunye ngiyasidlulisa futhi nezindaba ezindle ave bemncoma abantu bakhe unkuna abangaphansi kwakhe isincomo leso asijwayelekile ukutholakala isincomo uyasimukela leso sincomo usithi bayancoma abantu abangaphansi. Ngiyasimukela ngoba imisebenzi ekhuluma yemfo kakhulu. Wethu cela ungibuzele kuyena ukuthi kungani esivalela ngaphandle sizulu kulomgwaqo owakhiwayo ngoba nathi sizoba ngaphansi kwa-Ward 4 thina futhi sinengqumbi yaseLegitton esebenza eThwidi bese ungikhumbuzele yena ukuthi sharing is caring we-council ngiyakukhumbuza manje sharing is caring so akukhumbuze lokho yini nivalele ngaphandle iZoo council ngoba sharing is caring. Kuyinto ebuhlungu ukuthi sesiphila phansi kwesimo la kuba nemingcele khona ukuthiwa ama-boundaries. And now uma umholi ke usebenza ngentando yabantu ulalela abantu ubheka isimo. Kuyinto ebuhlungu ukuthi uma kukhona amathuba kwenye indawo amathuba awakwazi ukuvela kuthina sonke ngesikhathi esisodwa. Okay. Kuyingayizivele le project abakhuluma ngayo ekhona eLegitton. Okay. Ayikaqali kuyi-process. Kodwa ayibavalele abantu baseZoo kodwa laba abanenkampani kakhulu bavuleleke umngeni wonke. Okay. Kodwa ke akaqashwa ngisho oyedwa umuntu kule project mase bethi bavalele. Abaku-understandeke nabo ukuthi kuye kuba ne-project lapha eMidmadam. Eka-Ward 9 angithi njengamanje iZoo yi-Ward 9. Okay. Akaqashwanga ngisho yedwa umuntu eLegitton. Njengoba equally kuye kube ne-project empophomeni. Akekho umuntu osuka eLegitton azosebenza empophomeni. Ngiya-understand sharing is caring. Siyazi abantu balambile. Sharing is caring. Kodwa bathi bayeza yes imngcele ngokwe eproposal manje bazobuyela ka-Ward 4 ngoba babe ka-Ward 4 before. Ngepolitiki abakhona that time bakhishwa baya ka-Ward 9. Nami ke kodwa ke kukhona into ANC ayishoyo athi izwi labantu linguThixo. Okay. Angikwazi ukweqa izwi labantu mabethi khansela lesinkwa yesethu sisacela ukusihlephula nathi ke sidle ngoba kade salamba. Uma isala imvuthuluka sobabona nabanye. Okay. Kodwa kwamanje nje usekwi-ward yakho.
okwamanje umsebenzi uka Ward 4 nami ngilawulwa umphakathi waka Ward 4 kufanele ngilalela abantu baka Ward 4 kodwa bakhona abazozuza abaqhamuka ngaphandle kwaka Ward 4 kakhulukazi laba abaneyinkampani baningi kakhulu futhi abazozuza kunabaka Ward 4 abaneyinkampani ngoba ka Ward 4 noma zikhona inkampani ziku level grade 1 for now o grade 2 3 sizobathatha ngaphandle kodwa emngeni sharing is caring siyaqhubeka kuthiwa awumbuze ukuthi mayebheka bazobuyisa kanjani umngeni esingawazi na ukuthi wahamba kanjani awodwa suka nimethe ngikubuza inkondlo yami yoduma yazi ukuthi inkondlo yami yoduma eqhuzulayo ithi uhambe kanjani umngeni nayithi zithi niwubuyisa kanjani kumngeni ohambe kanjani umngeni ithintweni mfowakhuba ya ibhlungu lento eyenzeka ngo2021 ibhlungu kakhulu kodwa ngeke ngene ngigxile impandeni zayo okay umngeni subuyisa kanjani umngeni wahamba ngenxa yokungenelise kwabantu iqiniso fanele silikhulume okay abantu abaningi futhi angikusho nje kakhulu la empophumeni ngoba is the biggest pool yabantu abavotayo okay ba decide ukungavoti alright lapha nalapha kwakunezikhalo zokuthi mhlawumbe umuntu obekiwe njengekhansela abanye babengamukeli kanjalo kanjalo amaphutha engicabanga ukuthi njengenhlangano kaANC sifundile kuwona okay ingakho ngisho indlela yokukhetha amasini nokhetho lokuchibiyela ukhongolose seyishintshile useya kubantu kuba abantu abashoyo other than inhlangano ukuthi abasho ukuthi ubani okay kodwa indlela yokubuyisa umngeni sincike kubona abantu ukuthi yebo umuntu uyashawa kodwa ungamshaya umuntu noma eselele phansi mnika ithuba phela lesibili lokuthi aphinde asima amavuke sifundile siwabonile amaphutha ngiyethemba amaphutha azolungiseka yazi ngihlekisa kakhulu ungalingi lande usopolitiki entweni yakho kwi-podcast uvela kangaze khona yambona uhlalela inhlangano yakhe manje uyayilungisela inhlangano yakhe ya uthini ngamaphutha and ngoba iqiniso lithi iDA yayiwinanga ngoba ithola amavoti amaningi kakhulu than uANC kuukuthi noma amasha kuukuthi abantu abaningi abayanga kovota alright and iDA abantu bayo baphuma ngobuningi bahamba bayovota okay yini indaba ilento eyishiyo umsweli ethi musu ukuthi mawuthukuthele noma kunegundane endlini ubusushisa indlu ngoba uthi ubulala igundane iphuthe engicabanga ukuthi umphakathi walenza washisa indlu uthi ubulala igundane kodwa ke nkune asibe serious naseqinisweni ke sithi ukubeka eceleni kancane do you think ithemba libuye enough because mina ngiyakhumbula kuqala kwakuthi makuvotwa wonke umuntu abuye lithemba ukuthi hey ngifuna unkune noma ngifuna ini ngifuna inhlangano yami ibuye do you think ukusebenza kwenu noma ibehavior yenu noma indlela enahambe nayo ukwenza ngayo introspection ibuye seyibuyisa amandla kumuntu ohlele ekhaya ukuthi ngempela uzophuma innumbers ayonivotela mawubheka mawungaba honest to be honest phela ngithi ngishilo ngathi ekuqaleni asifani yeah mawuyikhuphuka uyingcitha buchopho wona ngiyabona ukuthi into kumele nje ukwazi kuyibona phela asike sikhuluma iqiniso inselelo isekhona okay inselelo isekhona ikhona kuma levels ahlukene ebuholini nasezigabeni ezihlukene sinayo ingxaki nokuthi kube kuvele nezinto ezingezinhle ngobuholi bethu emazingeni ahlukene uma ubuka naloko kuvezwe umkhwanazi kuyasilimaza njengo-ANC okay kodwa ngicabanga ukuthi ithemba lisekhona uma ngase sikwazi ukuqoqana ngoba siyaqoqana siyakhuluma okay siyavuma amaphutha siwenzile ngike ngasho ngathi alikho isoke lingenasici okay inkulu lithe lami abantu ngiyacabanga ukuthi bayabuka ubuholo obukhona njengamanje yebo buyasebenza bungefane nathi kodwa ngikushilo lokuthi bufice sesiligagadile elimagade kakhulu sawacubuza amagade sekulula ukuhamba kubona kodwa elami lizothi isizulu sithi akulahlambele ngakufela enzekile amaphutho enjalo kodwa abantu phela bangakhohlwa ukuthi uANC usuka phi nabo abaningi bakhuluma kanje bahlele ezindlini zakhe uANC enzekile amaphutho kodwa phela awuthi mawonile ekhaya washawa uphuma uhambe uyohlala komunye umuzi njobo wakampungose nje
ngeke uhambe uze kaNkuna busushintsha ubo wakaNkuna ngoba udino ukuthi kaMpungose ushayiwe ngoba wenza iphutha. Okay. Uzobuya kaMpungose uhlala ulungisa iphutha ubuye ubo wakaMpungose. Ngisho njalo ke nami ngithi abantu ababuye beze ekhaya kaANC sizowalungisa amaphutha singaphakathi ngoba ifana lento nokuthi makuthiwa kulimpi phakathi esibayeni wena ungaphandle kwesibaya uyarawunda ngaphandle nawe uthi uzolwa awukwazi ukuliku impunga ngaphandle kwesibaya buya ngaphakathi esibayeni silwe impi singaphakathi sitshela namaqiniso sitshela namaphutha ngoba umlando ayikho inhlangano yoba nomlando njengo-ANC. But manje uthini ngale nkune ethi umuntu kuyenzeka njengoba usho nje yakaMpungose? bafuna ukwazi